Nkosikazi. Hayi bo nkosikazi. Ngeke. Awu ngithi kancane usidlale nkosikazi. Dlalani? Hey ngeke. Awu nkosikazi, sekuphela amaviki amabili la endlini asisadlali kanti kwenze njani? Ngifuni. Wena yikho nje into oyicabangayo la ekhanda lakho. Yi-sex, sekuseni yi-sex, ntambama yi-sex, emini yi-sex, sekhishini ufunana ne-sex. Uma ubona mina nje ubona i-sex. Hawu kodwa phela nkosikazi nami no Black Python phela semile. Ngicela ungiyeke hle. Eh eh angifuni. Awuzami nkosikazi. Angifuni. Into ongaba busy ngayo like vuka ugeze emsebenzini yenza imali Joe. Kancane nje nkosikazi awungiyakucela phela. Cha ngiyeke. Hawu nkosikazi, okungenxa yamalungelo lawo manje akusamelanga sithole sizoboshwa. Ngiyeke awuvuke ugeze uye emsebenzini ngiyakucela tu ungiyeke. Ha ah. Yini ungayi-understand uma ngithi angifuni? Hawu nkosi yami. Yini ongayizwisisi uma ngithi angifuni? Akungenxa yamalungelo-ke manje siyasakhona ukuthola. Angifuni. Hayi nkosikazi awungiyeke, awungiyeke. Uchama kuba uchama kwethu. Angingaziphindi. Hayi bo nkosikazi. Ngiyeke. Hayi bo nkosikazi. Ngicela uzwe endlebeni. Angisadlali ke manje. Akuzwe endlebeni. Angifuni. Ngikucela. Angifuni. Kancane. Hayi angifuni. Isikhashana nje nkosikazi. Ah, angifuni. Kanti kwenze njani nkosikazi? Hayi, hayi. Nje aena. Ngithe uvuka uhlulekile ukuvuka. Noma u2 minutes ke Cha, ayi ngoba ufuna ukuvuka, thi ngikwenzele kube lula. Ngcono kuvuke mina ke. Kumele khona la kumele ngiye khona. Hawu kodwa nkosikazi. Ngeke, ngiyogeza. Uhlulekile wena ukugeza ngithi ngeke. UBlack Python phela uyasho Sala no kodwa. Black nkosikazi. Python wakho. Wakho, hayi. Sengishaye Ngeke. noqandu qandu madoda. Sala qandu qandu Hawu kodwa ngiyogeza madoda, mina. Hayi, nkosikazi. sengihembe. Ngizokusiza ukugeza nkosikazi. Ah, ah, ungangisizi. Eish nkosi yami. Eish. Ithula phela nawe bafo. Ah kodwa nkosi yami. Hawu kodwa nkosikazi. Iyasho lento. Awu nkosikazi usubuyile njalo. Ayi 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 angibuyelanga wena mina la. Lapha angikho nje emudini awungiyeke. Sashaya ngisashaya umoya. Awu kodwa nkosikazi. Ayi ayi ahlukane nami wena. Hlulekile ukuvuka lapha ebhedeni mangithi uvuke. Hawu nkosikazi kanti uyaphi manje? Angikho nje emudini yakho. Wena salapha embhedeni ngikhetha ukulala wena. Salapha embhedeni mina ngisaphuma ngiyobona abantu. Hayi bo nkosikazi ngeke uzongishiya kanje mina manje. Eh anginaso nje isikhathi sakho. Awungiyeke. Uyaphi? Hey ngisashaya ngisashaya indawo baba. Ungishiya kanje. Sayibona abantu. Sayibona abantu. Hawu kodwa nkosikazi. Awundluli iwashi lami lapho ngihambe. Letha bo, ngisheshise. Ndlulisa iwashi lami. Hayi kodwa nkosikazi lento yenzayo lena manje. Hayi. Thank you. Ulolo ngitshela ngama sex into oyivukela nje sex. Mawubona mina ubona sex. Uma uzoyithola nkosikazi uma ungishiya la endlini. Toodles. Hayi useyajola umfazi useyajola kodwa. Hayi hayi. Ikhona into ekhona. Hayi le inkinga. Hayibo. Wema. Ena uyena. Hayibo. Wema. Ma. Ena uyena kayisini. Hayibo. Uye. Mntanami, uye. Sesi usokhula kangaka kangaka mntanami. Alright kodwa sisi. Kwangathi khona okungahambi wancipha kangaka kodwa mntanami. Hayibo. Angikholwa yazi amehlo ami angibonisani. Yazi angikholwa ngempela. Uwe lo mntanami ngempela Nosipho. Uright. Baby girl. Hayibo. Hayibo yazi angikholwa Nkosi yami uNkulunkulu mkhulu. Ngibonga uNkulunkulu, yazi ngiyambonga uNkulunkulu mntanami. Oh ngiyabonga mntana. Nkosi yami, isikhathi sesizile. Angazi isimo wakushiya kusona ekhaya. Kepha uveli kalutho nakancane nje ukuthi uzongibheka ukuthi ngihleli kanjani. Ngabe Ngiyasazi. ngihlaliseke kahle. Ngiyazi mntanami, ngiyazi ukuthi sidala nginyamalele kodwa lokho singayohlala noma yiphansi kwethu. Nami ngiyasidinga isikhathi bengikhulume nawe. Hawu mntanami, hawu Nkulunkulu sami, ngiyohlala nawe phansi sikhulume kabanzi. Asami, mntanami ukhulile. Mntanami, angitshele kwenzakalani? Ekhaya ngihleli kahle mama. Ekhaya kuhle neze mama. Ekhaya bangiphendula isigcilo. Omamncane bengisalisa ney'ngane zabo. Nogogo akekho kahle. Angikholwa nje kwakuthi lowo ukuthi kwalowo matric ngiwuphasile bengiwubhala ngoba bengiphethe kunzima ngihlukumezeka ngingakwazi ukufunda kahle. Khululeka mntanami, ngilenzile iphutha ngakushiya empilweni yakho. Ngikushiyile ekhaya mntanami, angisoze ngalenza futhi lelo phutha lokuthi ngikushiye. Kodwa manje ngiyabonga, ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngize ngahlangana nawe. Manje sengikhona empilweni yakho mntanami. Ngifuna ukuyokubonisa lapho engihlala khona, akukude nala sikhona la njengamanje. Singahamba nje ngikubonise la ngihlala la ngihlala khona. Ngikubonise nalo muntu lo bekade ngiphila naye sonke isikhathi. Oh, ngiyajabula mntanami ngize ngahlangana nawe ekugcineni. Oh sisi, hayi uNkulunkulu. Hawu baba. Sengibuyile. Hawu nkosikazi, usonomngane wama-2000 nkosikazi. Cha baba, akuyena umngane wami lo. Baba kunodaba okumele siludingide nawe olubucayi kabi kabi. Hayi, okay, awuhlale. Kulungile. Baba, lento engizoyikhuluma nawe angazi ngiqalephi. Futhi angazi ngiqale ngithini. Baba lo mbonayo eish, angazi. Khuluma nkosikazi. Baba lo ombonayo uNosipho. Aha, nkosikazi, bese Unosipho baba Eish. uNosipho baba ingane yami engayishiya ekhaya. Hayi, angizwanga kahle nkosikazi. Uthi kwenze njani? Unosipho baba ingane yami engayishiya ekhaya. Nkosikazi, sesithandana iminyaka eminingi kanje, khani uzongitshela loo nto manje? Baba bekungekho lula ukuthi ngithi ngihlangana nawe bese uveza ingane. 15 years yonke nkosikazi sithandana. Ngivezela ingane seyindala kangaka. Ngathi nathi siney'nkinga ezingaka la endlini. Xolisa mina. Hayi nkosikazi, ngizokuxolela kanjani? Baba bengicela baba ukuthi noma yini singayikhuluma kodwa singayikhulumi phambi kwengane baba. So kumele sikhulume. Kodwa nkosikazi masoveza ingane seyingaka, hayi kumele sikhulume ngempela. So singakhuluma. Mase ngiyacela baba kodwa ngiyaxolisa. Hayi madoda, hayi kunzima. Mase sengilethile lana kusekhaya. Khululeke mntanami. Eyi madoda. Lona ubaba kade ngimphilisa naye sonke isikhathi uye vele ubemnakekela ngaso zonke kodwa khululeka manje sekakhona ey'mpilweni zethu uzokunakekela mntanami. Thembisa uthembise nami ukuthi sizonakekela umntwana sefikile. Eh kuzobonakala nkosikazi, kodwa kuzomele sikhulume. Nakanjani sizokhuluma. Eyi madoda. Hayi kunzima. Usipho mntanami, sekuyisikhathi sokuthi uzohlala nathi manje. Impela ma. Awuthi Into zakho. Oh, ngiyabonga ma. Okay, zohamba landa into zakho. Ngizohla soyibonile ngithi indlela. Okay. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Sengizosala kahle. Okay, ntombazane. Bye bye. Okay ntombazana. Ngiyabonga baba. Hayi kuzolunga nkosikazi. Thembisa baba kuzolunga ngempela. Nkosikazi isikhathi sona silungisa inhliziyo. Ngiyakwazi lokho. Siney'nkinga la ekhaya. Kodwa nalena sizozama ukuyinqoba nkosikazi. Yebo baba. Hayi asithembe kuzolunga. Awusho-ke nkosikazi ingane isahambile. Kungani ungifihlele ingane isikhathi eside kangaka? Empeleni baba yazi ukukhuluma nje iqiniso baba. Bengisaba mina ukuthi ngeke ungamukeli senginengane. Awu kodwa nkosikazi awungenza umuntu ungahlula kanjani kwamukela ingane esencane? Baba nganginovalo. Yazi uma uthola umuntu okuthandayo noma uthola uthando olusha akubi lula ukuthi akwamukele nomthwalo wakhe. Sabe nginovalo nje lokuthi ungase ungayamukeli ingane yami. Kodwa bekuyoba kuhle nkosikazi ngikwazi mina ukuthi umuntu kanjani. Kunini sizama ukuthi senze ingane singanazo kanti unayo ingane. Kusho ukuthi ngabe yisona isizathu sokuthi ugcina sowungicisha nala ekameleni. Baba kulokho mhlawumbe ngingasho ngithi yebo baba ngoba nginovalo kahle kahle mina wami ukuthi mhlawumbe ungahle ungishiye njengalokhu akakakugela ngishiye. Ke naye wangithembisa izulu nomhlaba kodwa wagcina ngishiye nengane. Mina nkosikazi ngifuna nje iqiniso nje nothando kuphela. Sibe nengane yethu nayo ingane yakho sesizozama siyikhulise nkosikazi ukuze izinto zihambe kahle. Hhayi le ngxabano ey'ningi zala ekhaya. Hayi kuyazwakala lokho baba. Ngiyathembisa nami ukuthi njengoba sewuvumile ukuthi uNosipho azohlala nathi izinto zoshintsha. Isimo sizobuyela esimeni sala ekhaya. Hhayi asithembe kuzolunga nkosikazi. Yebo. Ngiyabonga futhi ukuthi uwamukele ingane yami yize noma bengingenalo ithemba. Hhayi somlamanisa nkosikazi ungakhathazeki. Hey baby, hey Thandi lama nisinge. Hayi Kodwa baby nkosikazi. Thanda nawe into Hawu, ayike. nkosikazi kunanjani wesithi ukudlala dlala manje? Phela Yebo phela nkosikazi. phela khumbula ngivalile phela iminyango. Hhayi uphuthe ungibhala umnyango Impela nkosikazi. nyana. Hawu noPython uzojabula. Hawu nkosi yami. Hayi Hhayi wathi uphuthume nkosikazi. Hawu Sipho wa mama. Uzizwa njani kodwa? Hayi ngizizwa ngikahle yazi. Hayi ngiphatheke kahle yazi ma. Yonke into nje i-right. Kukahle nje. Yonke into ihamba ngolayini. Uzizwa njani nje egazini, i-environment? Ngizizwa ngikahle, ngiphatheke kahle impela, ngijabule. Ekugcineni sengizohlala kamnandi. Nawe uyazibonela nje ukuthi ngiphatheke kahle impela. Uyazibonela nje nawe sengize ngagena nokugena nje. Ngibuyele emzimbeni wami wakudala. Ngiyabona ne-complexion yani. Kuhamba kanjani kodwa efundweni-ke so far? Hayi kuqhuba kahle yazi ma. Akukho nje okusanzima nje noma okuyitheni nje. Yonke into nje isihamba ngolayini. Hayi ngiyabonga. Lalela phela. I've got news. Sithini-ke leso la? Hayibo. Pregnant. Sengizoba Yes. sengizoba nosisi noma nobhuti. Ekugcineni. Hawu siyakubongela ma. Yeah, sithandazela ukuba nengane. Kunini? Isikhathi eside. Ah, nawe sewumdala. Hawu. Hawu ucabanga ukuthi nabantu Usisi ugogo ongaka. ngaka. Ah, kodwa mina mdala manje ungangidisappoint. Ngifuna sipheke kube mnandi ithi makangena nje sihlele etafuleni bese ngithi ba. Indaba ezimnandi ngiyajabula nje ukuzwa lokho. Ngiyathemba ubaba ukuthi nje uzojabula kanje mezi indaba ezimnandi kangaka. Hayi, Kodwa uzojabula. nginokuthi imfihlo yethu nje sipheke ukudla kwakhe nje akuthandayo bese si-celebrate abam. Alright, hayi ngiyakuzwa. Okay mama, ayi bengizokucheck. Angizange uhlala nje. Eyi, wena ney'ncwadi eyi, yazi nje Alright, ngihlanganisa ney'mfundo. Ungabi late njalo usopheka. Alright. Okay, bye. Yazi ma, ekugcineni Umuntu nje sezoba nosisi. Oh, angisakwazi ukulinda nje ngempela. Hayi. Alisafiki la ntambama kodwa. Hayi. Full of smile. Kwenzakalani? Hayi wena nkosikazi, sengivele ngalithola le thende okade ngilifuna. Hayi bo. Hayi, injabulo yodwa, Ngiyakubongisa. Kusho ukuthi nje ukujabula lendlu kugcwele kuthi. Uthini wena Hayi bo, phela nkosikazi? injabulo iningi kabi nje la ekhaya. Hayi bo wena nkosikazi. Ungakusabuza. Ubamba ilotho na. Hayi mhlawumbe kungayiyo nje lo. Uthini wena nkosikazi? Ngiza nezindaba ezimnandi. Khuluma wena nkosikazi man. Yes. Hayi bo nkosikazi. Yes. Sobamba ilotho futhi nkosikazi. Maybe ngibambe ilotho. Hayi bo nkosikazi, khuluma nami wena ngilalele. I'm pregnant. Yes, awubona maJoyi. Hawu kwakuhleke nkosikazi. Yes, ukhona udokotela ukhonfemile ke ukuthi ngikhulelwe senginenyanga ezintathu. Hawu masuka leni madoda. Sesizogijima umntwana. Sizogijigijima Hawu njena. sesizothuma komdala kumele adlalise omncane kube njalo. Hawu bazoba busy. Yebo mina nami ngijabulile Hayi ekugcineni kuhle nkosikazi, hawu injabulo. Shu. Yeah. Kuhle kuhle nkosikazi. Aweze, aweze amathenda. Hawu, baba, awungene lana aweze wena nkosikazi, amathenda. baba. Yo, Awu, suka lena ekugcineni sasayithola i-breakthrough. Yo, thi nkosikazi lana sisabheka lana kumele siyoseni phela hawu. Ukuthi kunuka ifushana nkosikazi. Hayi makafela, hayi awuthatha ngehaba phela Hawu manje. nkosikazi phela i-celebration. Hayi phela ngeke kumele ngithukure, sewuyangikhathaza Hayi umntanakho. uzathola neyociyuci zakhe lana hawu amakharamelo marshmallow nkosikazi hawu wena ngakhathazeki. Yazi ngihalele. Uhaleleni nkosi. Ngihalele. Uthini wena manje? Uthini? U-Black Python nje. Ah, ngiyadlala. Hawu, Hayi kodwa uthanda kazi. nkosikazi.